South Africa sanibonani yanibingelela uqumba amaqumba nalaqumphisa leselentaba yanibingelela uMr Bhinyelikile yanibingelela ijumping castle yanibingelela umavinjwa nge1000 bathe beyivimba ngapha aphuma ngapha bathi beyivimba ngapha aphuma ngapha yanibingelela uMr Xebu bukhoma kwichannel uchungechunge abayibiza ngokuthi ke uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho okubalekile ngasonke isikhathi ukuthi ungafaza usubscribe uma ngakazi ukungafaza usubscribe usiza kuphi usize ekuthenini ngaso sonke isikhathi makhona into esiyifakayo noma esiyipostayo ngaphansi kwe-channel uhlanga media uthole lento esiyibiza ngokuthi notification yini notification yiloko kuzofika kuwena uma ngabe khona into esiyifakayo esiyifakile alert esho ukuthi no bafakile ngale hambo yobuka okusho ukuthi ngamanye amazwi uma ungafazela usubscribe akukho kuzokweqa esizokuposta noma inini ngabe u12 ngabe inini ebusuku phakathi kwamabili uzoyithola notification esho ukuthi khona into esiyipostile namhlanje ke nginolunye utavatava kunolunye utalatiya masikhuluma kakhulukazi ngezinto ezithinta amakhava omunye umuntu uyakhava ngoba naku enesiheje sokuthi ufisa ukuthi ungcwabo wakho uhambe kahle ufisa ukuthi alekelele naye ngoba nake bona mhlawumbe ukuthi awuthatha intweni akekho futhi umuntu okhona eduze othatha intweni mhlawumbe ke naye angafaka isandla lekelele ekuthenini ungcwabeke ngendlela enesithunzi nendlela enenhlonipho ke enkulu kakhulu omunye umuntu kodwa ke abanye abantu bakha inzuzo ngokukhava abantu namhlanje ke sibhekene nenkinga ethi mayifane naleyo abanye abantu banenhliziyo ezimbi but ke badaliwe ayikho into esingayenza ngabo ake sihambe sestudio sibone ukuthi ke ngabe khamba kanjani Xebu siphinde sikubingelele futhi imbukeli lapho ngasekhaya igama lohlelo iwhy mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi lobuhlungu obuzwese mina sibonge kudade wethu ngokuthi ufike mhlambe sikubingelele sikwamukela ohlelweni wesisi uyaphila ngiyaphila kodwa yebo ubani igama nesibongo uThabile wakamsomi Thabile wakamsomi okay siyajabula sesukwazi ngiyazi uyazibuza uyiphendula uthi ngani ula kodwa ke ngicabanga ukuthi into ozoyithola nje ekuhambeni kwesikhathi but uhlelo lethu lisebenza ngokuthi sibhalela umuntu asitshele ngawo ukuthi yini mhlawumbe umenze yona noma umuntu onjani sibe sesibuye thina sizowubuza wena ukuthi ngempela ngabe uyilona lo hlobo alichazayo ngendlela yokuthi sikubuza imibuzo nje thina mhlawumbe emesha nemibuzo sike sambuza yona ngawe uyabona yes mhlawumbe ngaphambi nje ukuthi siye phambili kakhulu ake ngiqale ngithola ukuthi abazali ekhaya basekhona no abanye abazali kusanda nje ukushona nje udade wethu ngoba sengisho abazali nje uma nobaba no abasekho bona mhlawumbe kade bahamba yebo kade bahamba okay bahambe sokuvele sokhona yebo bahambe ngikhona kwaphatha kanjani ukuhamba kwabazali ekhaya akubanga kuhla kubanga kuhle njengabantu nje abayibambele kanzima nje nathi sinje siphelela ngalowo matoho lawo uma nobaba bashona sebefikile esigabeni sempesheni sebeshona sebefikile so bebekade befaka isandla mhlawumbe ngempesheni yabo beniphila ngabo mesiphila ngabo nami ke kube nalelo toho ke nje engibiye ngithi ngicashe kulona ngikhosele kulona so wena ungakanani ekhaya imina engimdala wena umdala mina engimdala awukahle ma kushona abazali nje ke mhlambe njengomuntu okuyena umdala umsebenzi wabo ukufihla kwabo ubanjani mhlambe emahlombe kwabanjani kunzima kubanzima kunobunzima obukhona so nokuthi ke nje phela njengalezi zinto ezidlalwayo nakhona masingcwabisana babudlala kanje abazali bakho kodwa hayi wekhona ezinye inyanga ke sengazathi ke khona inyanga webuye igeje ke yena nami ke ngibuye ngihambe ke ngiyifakela kanje siyabonga kodwa kumasingcwabisana bamfihla bandla kahle hayi bawafihla nje impela wafihla siyabonga ma ubuka lento yokudlala umasingcwabisane insurance izinto ezikanjalo uyibona ibalekile nombono umbhedo ngelakhiso ibaleke kakhulu ubaleke ngalendlela le ngoba ngempela nje
kuyenzeka ngempela ukuthi umncwabo ube nesizotha. Yeah. Ngoba yazi omunye umuntu kakhale ngokuthi awu ngizodlala uma singcwabisana iminyaka ewu30 akufa umuntu. Shuthi la kulo 30 years labantu kunabantu abathanda ukubala ke. Lo 30 years shuthi mangifaka u500 rand shuthi la kulo 30 years mangithimes lo 500 rand uthi nje sibone ukuthi ungaba imalini bese siqale siyibalele thile ngoba so bayokhala ngento esimayibe njalo. Ukuthi mhlambe mangifaka ake ngithi ukuthi ku12 months onyaka ngifaka u500 ngithi times 12 shuthi 6000 lo. Lento seyithini ke seyitshela ukuthi onyakeni owodwa ufaka u6000 ake sithi mhlambe so ufakile for iminyaka mhlambe ewu30 sithi 6000 times 30 6000 times 30 okusho ukuthi 180000 lo 180000 mhlawumbe ake ngithi naku kuyenzeka kushona umuntu mhlawumbe ekhaya imali abayibuyisa noma bazongcwaba ngayo umuntu wakini mhlawumbe bazonginikeza imali engango 40000 ake ngithi minus 40000 shuthi imali abayizuzile bazuzile 140000 kodwa wena bakungcwabele ngamalini ngo 40000 uyabo abanye abantu bake babale kanjalo ukuthi hawu mina ngizonikeza abantu imali eningi but wena uyibona ibalekile le nto yamasingcwabisana i right ukuthi idlalwe. Yes. Okay, so wena njengesingawe ungakujabulela ukuthi mhlawumbe kuthiwe nakho mhlawumbe mina ngowakwenu bese ngithi hey no udadewethu ngoba akasebenzi awuthi ngimkhave. Kungakuphatha kanjani ukuthi ngikukhavile mhlawumbe makuthiwa ngikukhavile kubalekile ukuthi ngikutshele ukuthi ngikukhavile noma ngikukhave nje bese ngingakutsheli but mangabe sowushonile bese ngiyafika ngizofaka isandla ukubona kanjani? Ngamvumela umuntu ukuthi akukhave. No, but umunye umuntu uke ngathanda ukuthi akhavwe ngoba ni lento angangathanda ukuthi ngikhave engazi. Sengibuza wena ukuthi wena makuthiwa ngiyakukhava ungafuna ukwazi ukuthi ngikukhavile but mekuthi kuzosuka kumina ngikubuze lokho ngifuna ukwazi mina ungakufuna yini ukwazi ukuthi uma ikhavile wena mina ngokwami but ngingakubuza mekuthi nje nje siwumndeni sisondelene ukuthi ungikhavile yini ngingakwazi ungafuna ukwazi. No, mina umbuzo wami akuphinde futhi ngithi mina umuntu uma ekhava wena ngokwakho ubona ukuthi kubalekile ukuthi akutshele ukuthi ukukhavile noma akathuli angakutsheli. Kubalekile ukuthi akutshele ungakujabulela ukuthi akwazise. Yes. Ungakujabulela futhi ukukhavwa. Yebo. Okay, uyakuqonda ukuthi mangabe sowushonile lo muntu okukhavile angayisebenzisa imali ukuthi uncwade futhi angangayisebenzisi uyakwazi lokho. But wena ngesifiso sakho mawufu ngafisa ukuthi ayisebenzise ekutheleni uncwajwe kahle. Yes. But uyakuqonda ukuthi futhi methanda angangangcwabi uyakwazi lokho angithi kanjani elento ezothola imali ukuthi ezothola imali phela angithi ukulokhuze ukukhave ngemali yakhe hayi yakho. Yebo ukhave ukufa kwakho but ukukhave ngemali yakhe uyena ofaka imali every month kusemseni wakho ukuthi angcwabe but kahle hle kufanele angcwabe ngale mali kumele afake isandla ngale mali but kukuyena uyabo. So ngifisa ukubuza ukuthi wena ungamkhava yini umuntu makuthiwa umuntu nje naku umuntu uyambona ukuthi uswele udinga ukukhava ungamkhava? Ngingamkhava. Ungamtshela ukuthi umkhavini? Ngingamazi ngeke ngibabazise. Leyo mazisi uthe kodwa wena kumina wena uyafuna ukwaziswa makuthiwa umuntu umkhavile but wena ngeke uzumtshela umuntu uma umkhava. Okay, no ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi sibuke nansi ivideo kunomuntu la ukubhalele but ngifisa sibuke nansi ivideo yakhe la ukuthi uthini ibambe nje kanje ngizobe ibambazana zombili ngizobe sengiyancafazela la igama lami nguRelato Ngwakadube. Ngibhalele uhlanga media ngenxa yento eke yangivelela. Alright, shuthi mangibabhalela ngehlelwa yini ilokhuzana isigameko sokushonelwa ngumama. Iqiniso ngagcina ngilitholile vele ekugcineni. So umama mangabe shona kwaphoqa ukuthi simncwabe kanzima
and kwakunzima kwakuthafu kwaze kwalekelela even umphakathi ngoba sasingazi ukuthi ukhona umuntu oyilunga lomndeni omkhavile sizothola ukuthi kanti umzala ebemkhavile ethule zaphuma imali wakwazi ukuyidlela wasifihlela even umama sesimenzela ini lokhuzana ilo imisebenzi kanjalo sayiqhubekela sodwa njengomndeni yena lokhu yena odla imali ebelokho elapha eceleni besingazi ukuthi thina kanti umzali wethu njani ukhaviwe namanje futhi kuyisilonda esibhlungu esingadluli engazi ukuthi fanele ngimbhekele ubani khona kuthiwa njani ngiyambheka ngoba lona iqiniso sesilitholile ukuthi cha imali zakhe umama zaphuma wayidlela umzala wethu uMhlangameda besicela ukuthi azame uHlangameda besicela ukuthi lizame usiza kakhulu mayelana nalenkinga esibhekene nayo siyini somndeni cause sesizingane asinaba abanye abantu esithembele kubona yingakho size lana kuHlangameda ungiboleke siswami angazi ngathi uyamuzwa lo sisi okhuluma lo uyamazi Yamazi lo sisi hey uthi uyingane kamzala wakho kahle kahle nabo bakubiza ngomzala yebo umzala wami hey hayi zifuna nje kushuthi nje hayi ngeke angiyazi kahle kahle mina lento ngoba phela wena kuthiwa walokhuza wakhava wazi ingane and ukushilo lokho ukuthi ade kusho wena manje sengakubuza ngathi mina wena uyafuna ukwaziswa uma umuntu ekukhavile but wena uthi ngeke uzungazisa umuntu umkhava ongenzeka ukuthi ngempela wamkhava kodwa wangamtsheli hayi ngeke ngathi bafuna ukungilwisa nje lezi zingane mayelana nalindaba zala ayikho into enjalo ayikho nje into enjalo mhlawumbe ukusukela ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho ekuzwaneni nabantu ukuphilisana kahle nje nabantu ungazipha abantu kusuka ku1 kuya ku10 ngazipha 5 why khona ngazuthi nawe ukhona ungazithembo nakho yini lebangela uziphu 5 inamba zingaka ngizobona ngazathi nje ngithandela ngilento ngizwelela wona u5 loyo ngoba khona amaphutha phela akenzeke ungazi nawe kahle hleli ngeke mhlawumbe uzuzinikeza noma u7 noma u8 noma u9 okay mina ke njengomuntu owazi ukuthi ngizonzani la impendulo senginazo zonke but ke ngeke ngize ngihlale ekuthenini impendulo zithini kodwa ke zona sengathi seziyasondela ekuthenini siyibone ukhona ke ingane yamzala wakho ikhona la ngemvume yakho ngiyacela ukuthi ngiyifake izoyikhulumela yona nawe awunankinga ngayifaka hayi ungayifaka yebo ngomfava azo Dadewethu uyaphila Ngiyaphila njani Siyaphila ngathi noma ngibizile umuntu okahle yini Yebo uqobo lwakhe Hayi ke siyabonga dadewethu kunendawana engade ngifuna ukuthi ngibe neshow nayo ngoba ngikuzwile ukuthi umzala lapha kwi video ngifuna ukuthola ukuthi ineyini kahle kahle Yebo sikhule uma imbiza ngomzala nathi saqhubeka ke sambiza ngayo umzala kahle kahle nihlobene kanjani noma wakhe sisi uma wakhe lento dadewethu umzala wami ngizala nomama okulama nomabili yes okay kahle kahle umzala kama wabo yebo okay ngiyayibona lonto uyazi iyangihlekisa ngoba usisi kama ngimbiza ngosisi nami ngoba ngikhuluma imbiza ngosisi so ngiyiunderstand lelokhuzana lendlela osho ngayo but ke okukhulu kakhulu ukuthi siyidlalela ivideo samdlalela usisi and she's very very confused ngendaba yale video leyana but ke ngiyafisa ukuthi usilandise ukuthi kahle kahle kwenzakaleni kahle kahle isuka phi lento
Okay, lento isuka kephi ekushoneni kamama. Yeah. Umama mangabe eshonile and samngcwaba kanzima, kwaze kwangenela ngisho umphakathi, kwangenelela ini namakomiti acela amadolo kwathi basizama ngama donation sakwazi ukuthi kufihleke umama. Umzala wafika ewumuntu ozosiza nje impela kakhulu. Wafika wasiza emva kalokho futhi wasecela ini wacela ama copies ani death certificate. Yebo, okay, anikezwe ke kanjalo. Emva kalokho wanyamalala. Mana ke ufike mhlambe kusele isikhathi singanani kufihlwe wafika ngolohlanu wafika nini? Wafika kulwesini thina sizofihla nini ngomgqibelo. Oh, waza kolekelela. Yebo, wafika ngempela wawumuntu olekelelayo nodabukayo kakhulu ngento eyenzekile. Ilokhuzane ama death certificate ozowenzani? Nami ngiyozama improducer phela emsetohweni lelo ukuthi izathu sokuthi ngingabi khona yini. Oh. Yeah, ilezo zinto ade ngiyozenza kanjalo. Akukho umzali axhasa ngako mhlawumbe njengomuntu okwakushoyela umzala wakhe mhlawumbe nje ukuthi athi hayi anithathe nangu 200 inibonze nithenga. Akaze zaxhase ngalutho. Akaxhasanga ngalutho and ekumnikezeni kwethu saye sanganaka ukuthi okay uzozenzani lezi zinto cause ebesondelene kakhulu nomama. Aninakanga nje ukuthi uzozenzani. Okay, ukuthola kanjani phoma nje wena? Ngizokuthola lokho ngokuthi ngithola ngabantu abasondelene nabo ukuthi imali zamphumela 20,000 wakwazi yini enye ingxenye ukuthi enze njani akwazi ukuthi azolekelela ngayo ngesikhathi sifelwe sesebhlungweni bokushonela umama. Akakwazanga khona wakwazi noma akakwazanga? Akakwazanga. Uzwa ngabantu abasondelene naye? Yebo. Yebo ngizwa ngapho. Ngoba phela thina besifihlele. Ebesifihlele thina samgcina nje ukukhuleka kwakhe ngokuthi akwazi ukuthi asifune ini asicele ini ama copies and then samnikeza ama copies njengoba phela sasimethemba njengomuntu ebese simthatha sokwelunga lomndeni. Uma wakho bengadlala umasingcwabisane? Uma singcwabisane angazi besinganakwa thina ngoba phela besinjani besabatwana lakhe besikhula. Besikhula besiye siyitshela ukuthi mhlambe imoto le empesheni njani iyamubambela. Kanti uma shuthi ngokubuka kwami ikhona imali ebeyinikeza ini umzali ukuthi akenze njani akambekele. Thina kodwa enjani esifihlele njengeyingane zakhe. Shuthi umuntu owayewamthemba ubani uyena umzala. Yindaba ucabanga ukuthi khona imali yani abeyinikeza umzala yini kwenza ucabange lo angizofike wathi umzala bemkhavile. So kujiji sekunemali futhi abekade eyibeka kumzala angisazi ikona okuphi. Angisho ukuthi exactly ngiyacabangela ukuthi ngenzeka ukuthi ngoba ebebesondelene kakhulu even ngisho esanda khola ebejwayela umzali ukuthi afike ebe umuntu like o close as a friend kanjalo. Uyena umuntu ebehlala naye nje kakhulu. Okay. Siswami uyavela ukuthi bakhona abantu abayima phiqiphiqi noma abayimaxoki abakwazile ukuthi besuke bazotshela lo mndeni ukuthi wena wawumkhavile udade wena. Uyabona ke mase kufikile esikhatsini esikanje ngisho enkantolo uma uzoqamba amanga uqhubeka uqamba amanga bese mase kutholakala ubufakazi bokuthi ngempela into yenzile ukugwetshwe kakhulu. Yabona? Yeah. So ngifuna ukuthola ukuthi ngabe into kanjalo uyayazi yini mayelana nokumkhava. Shuthi ke kwenzeka inkinga ke ngokuhamba kuyoveza mina lezi zinto lezi ahamba mina ngoyiproducer emsebenzini. Ukuthi ke emsebenzini ke kwenzakalani after that ke ngoba mina ngikhave mina abantu abami. Oh bakhona abantu bakhave. Bayazi abantu abakuthi bakhave. Abantu abami ukhona lo mdalo waziyo. Abanye kabazi. Laba abanye ayabazi. Oh umuntu okukhava nawo vele ingane zakho ikhava. Yeah, umzala mina nje. Kodwa umzala bangamkhavanga. Okay. Emsebenzini bayazi mayelana nesitifiketi ukuthi wasiletha kubona. Masingahamba sihambe indanga sihambe sekubona bayazi.
Ya phela ngangizo introduce ukuthi njalo ngihleli ekhaya ngangidlayela into ekanjena vele ngiyo introduce vele into ekanjalo mina ngithi ngiyo introduce kanjena ke sengiyashwa ke manje mase siqhamuka naye nento ekanjena ukuthi yena uproduce lokhuza nesitifiketi isitifiketi sokuthi mina ngishonelwe ngempela boshonelwe ngoba bongekho emsebenzini boshonelwe. All right. Angazi but thina sinaba abantu sinaye umuntu noma ke esebenza ke uyakhona ukubheka imshwarensi emibili. Siyafisa ukuthi mhlambe kwenzeke sikhulume naye silethe iID number kama wakho mhlambe singayihambisa khona ebese ebheka ukuthi mhlambe bongamkhavanga nileyo mshwarensi yomibili. Ingane zakho zikhave kuphi? Ka Afbob. Ka Afbob. Yebo. Okay. Siyabonga. Vele lo muntu esikhuluma ngaye namanje singamthinta uAfbob nenye ngisazi ukuthi iyona iphenye but angakwazi ukuthi mhlawumbe sitholele ukuthi igama lika mama wakhe khona nila elivela khona. Ayi singaze nje size sifinyelele kuzo zonke ke kulezo zinto ke nje ngingakalungiselelwa ke nemixokozelo ke kanjena ke sengakwazi ukufaka isandla uzofakela isandla uyamlekelela njani nje sengiyabalekelela ke kulokho ke sekuyisinqephezelo sokuthi ngixoliseleke lokho ke sebekutholile phela kanjalo. Yithi bona sebetholile bona into kanje sehamba wathi uthi wena awukazi uzumkhavu mawabo kade kusho wena manje but nje ngishichaza phela so umkhavile manje angimkhavile phela ngendlela bona esehambe yena ngithi mina into engishoyo ngithi ngizothatha lezi zinto zakho ngihambe ngiyemntwini awuthi ngihambe namanje ngingamfonela ngimnikeze iID number kama wabo bese kuyashiya ukuthi ikutholakala kuphi nakuphi futhi nje azwele nje lento nje sivale nje kanjena nje mina ngizokwenza umxokozelo ngibasize nje kanjalo ungaze lokho prepare mana ke u20 ulokhuzana imali leyo extende ngayo kephi kwakho wawuyithathephi because umsebenzi osebenzayo awukunyaza ukuthi ungakwazi ukuextenda ngalo la hlobo emzini wakho extende ngalo. Imake nje sisungakaphenduki dadewethu le ndlela osokhuluma ngayo isihamba nendawana efuna ukuba nomonyana ngaphakathi kuwena enhlizweni. Yabona ke mase uzofuna ukulandelela ukuthi umuntu wakhe kanjani kwakhe ubona ukuthi bengingafanele akhe ngale yandlela ngoba isihamba nendawana yesilwane asiyibeke eceleni nje leyo phathi. Ngicela sigqile ekuthenini ikhona yini umshwalense abawudlala uthi yena ukhona noma ukho sisumshwalense awudlalela uma wakhe. Hayi awukho umshwalense uzibuyisele emuva phela sozibuyisele emuva mokukhuluma kanjalo khona manje wena kade uthi singaze angithi wena oshoyo uthi wena singaqhubeki nalento yini ebangela ukuthi singaqhubeki nayo ngoba mina ngikhave ingane zami mina but that's why ngithi mina asivale ngisheshe ngibasize kushuthi nje ikona nje ukuthi kushuthi kwatholakala uthe kuzoba isinxephezelo nje sengizoze unxephezela ini ngiyabasiza yini ibizo lesinxephezelo pho unxephezela ini phela ubuka lezi zinto enginazo kwamanje eziphi izinto nazo lezi nje zokuthi ke nginani kwami shintshile so like sober sets kuma sober sets ngithi mina unxephezela ini unxephezela usukunxeseza ngizokushaya bese ngiyanxephezela ncese ngoba ngikushayile wena unxephezela ini senxephezela phela khona lokho ke ukuthi ke udade wethu ke efihleke nakhona ke kaBhlungu kangaka ke nginalo bekuyicala lakho nisafihleke kaBhlungu njengoba uzonxephezela obviously bekuyicala lakho bengafihleka kahle ngamandla obunawo but awuzange uzokwenze lokho okusho ukuthi ngamanye amazwi wena wamkhava bathe wamkhava ngamalini ngo 20,000 okay bengikuthi ukhipha 10,000 ufake angcwabeke kanconywana yini lebe iqakile kanti ukuthi ungaze uthatha 20,000 wonke ngokufa komuntu wena wakhe inzuzo ngokufa komuntu bese egcineni kosuku ungalekeleli ngalutho kube kudade wenu nizalana kulamanoma benu yini lebe iqakile beyenza ukuthi uthathe lo mali yonke ngicela ukuyixolisela bhuti nami kwingane yini ebeyiqakile enzile ukuthi uthathe imali yonke ngiyakuzwa ukuxolisa yini ebeyiqakile ngizothi nje ngenye indlela njena nami ngizama benefits phela ekuhluphekeni ongaka benefits ngokufa kukaba
kadadewethu nje ngiphambukile nje kuyo yonke. Ufihle kanjani udadewenu bongekho ingcabano odadewenu? Ngikhona. Usizi benjani? Melunzima ngempela ukuthi why ungazange uzuye kuyiclaim kuse elipho imali? akuzange nje kufike kahle. Futhi usigebengu. Umama uyisigebengu phela monjalo. Umama uyisigebengu. Angazi dadewethu ukuphatha kanjani? Kungiphatha kabuhlungu cause naye wayebona ukuthi kwakulosizo linjani. Khona manje ufunani ukuxolisa ikhona kuphi esomxolela khona ekubeni wathola imali engaka wayengakwazi mhlawumbe ukuthi asinikeze u10,000 naye asale nomunye u10,000 isezowasenza saba buhlungu kakhulu ukubona ubuhlungu omjani esibhekene nazo nazi nezingane nazo ngingazi ukuthi emva kwalomncwabo mangabe usudlule zizoba yini isenzo sakho nje asibanga sehla ngifuna ukukhohlisa. Ngicela ukuxolisa nami ngalapho ngane yadadewethu ngizozama yonke indlela ke ngenze ilento ke umxokozelo sekuzokuba. Ngicela ukubuza ngokwakho nje ke njengoba nje namhlanje usuzokwenza umxokozelo. Ukube kuthiwa le ndaba iqhamuka ngabe uzokwenziwa ba umxokozelo. Yabona abantu boqhubeka kubenza ilimi. Usho na vele labantu awabafuni wena labantu lapha. Nodadewenu bongamfuni futhi uyamzonda. Into yaziyo bofuna ukwakha inzuzo ngaye. Bo usho ujabulela ukufa makufa umuntu khona uzothola imali angizothi evela umsebenzi wakho uyacikizisa uma ucabanga lezi inyembezi zalabantu kuzokwenzakalani ngempilo yakho ukuthi ungajabulela ukuthi makufa umuntu khona uzothola imali ujike futhi izingane zakhe zihlupheka uzibone and nempilo eziyiphila uyayazi wena kodwa futhi still wena uzoqhaphaza lezi izingane zadadewenu ayikube yipho ungakuphatha kanjani wena ukuthi udadewethu lo uthi mangabufa adlala umshwalense izingane zakho ziswele imali ukuthi zingcwabe yena athatha imali ahamba yoyidla ngakuphatha kanjani lokho? Angeke kuzokube kuhle impela. Ucabanga ukuthi abantu kumele babuyise noma 10,000 phela yebo iyidlalwa uwena but uma wabo washona kumele babuyisele noma 10,000 labantu lapha. Hayi ngizokwenza njalo bhuti. Uzokwenza njani? Ngizobanikeza wona umxokozelo sewenziwa. Umxokozelo bungakenziwa umxokozelo. Imali into eyinkinga ingane emaze esikoleni ayinayicathulo uyabona nje kunzima kakhulu njengoba ngize ngezalana nje kuhlanga media ingoba bengilidinga usizo futhi olujulile. Ningana nazi icathulo emaze esikoleni azinazo ingane icathulo and bekusebusika njengoba soka kubusika ebekunzima kakhulu. No mhlambe nathi sizohlanga media siyazibophezela ekuthenini mhlambe kube khona indlela esixhasa ngayo kakhulukazi einganeni zingaki ingane zo4 and kunzima kuzona enye ijezi yazalinikwa kephi umisi kephi esikoleni ngoba nayi edabuka ukuthi yazi yanzima into engibukayo ziphatha ngoplastic kodwa ngeke nina amatoga wekho stalo kuyabheda ngaseyimini zamatoho kuyabheda yiwo nje amaqolazo ke izingane lesizisizele. Hey kwazi kabuhlungu man kwazi kabuhlungu but la ecathulweni mhlambe ke hayi no nathi khona sizokuzama dadewethu siyazulana kakhulu nawe ngicabanga ukuthi ezakhe ingane sisami sinayo uniform right yonke into right angithi yeah right sanda kuba no 20,000 u right yonke into ngicabanga yeah nidla kahle ekhaya ku right yeah ngoba nje esho 20,000 awusheshe kuphela mawuzoncenga kahle yeah uyavuma kumnandi cha kumnandi kodwa iphutha yonke into imnandi into iyenzeka awukwazi ukuthi iphutha indaba into enokufa phakathi no awukwazi ukuthi into yamabomu le wawudlalela ngoba nakufuna ukwenza inzuzo wena kushuthi enza umxokozelo wakwasisi lo futhi siswami ngicela nimbekele nini date yazwa and siyawudinga nje soon. Yes ngicela nimbekele nini date ngizoyibeka okay very good ngizoyibeka i-date futhi kumele ngabe nje ngiyibeka kwayimanje ngoba kumele nje maxokozelwe noma ngoNovember cause abaphansi sebeyalwa kwabona. Ngicela nje dadewethu uqala ume utshela abantu bakini umndeni wakini ukuthi ngizoba nomxokozelo ngosuku lokuthi bese ubuza utshela yena but abantu bakini batshele kungakamtsheli yena bese uyabuza utshela yena uzobona ukuthi ihlanganisa kanjani lo mali mina ngisafisa kodwa ukuthola ukuthi yini eyayixakile sisa wawuxakwe yini. Hey nami ngixakwe nje nganginezikweletu ngikweleta
ngithi ngizokhava nami wawungayibulali ingane wena uma unezikweletu ubona usuxakwe izikweletu uzibulale wena ongcono waye kumele kuze kufa omunye umuntu bese wena uthola inzuzo yokuthi uyokhokha izikweletu zakho wrong lento wayenza wrong 100% wrong nje engabe uthandazela ukuthi makufe bani ke manje khona uzoba nenye imali awazi ufisa ukuthi kufa ingane yakho ngoba phela uzikhavile nazo awufisi kufe yakhe ingane nowafihla ama-ID sisuzowathatha anikhave and ayawaphephile kakhulu kwayithina nje emagcekeni impela sesiyamsaba nje kakhulu angazi wawona umxokozela ukuthi siyokwenza kanjani noma siwathathe siyowakhiyela kweminye imizi kubuhlungu man kubuhlungu mbukeli lapha ekhaya imbi lento le ayenziwa lento le imbi nje kakhulu asifuni ukuthi siloko sihloniza imbi abantu abayiyeke lento le makuthi nawe ubhizi nje ubheka umuntu ukuthi hawu kwagula ukufakwa intaba hawu ngake nje kufe kurong kama lohlelo ihwayi mina kama le TV uhlanga media uyabona indaba yabo insurances ibulela imizi nama cases ebengike ngiwabone la ko YouTube naseyindabeni thola ukuthi kuthiwa umzali befuna ukubulala izingane zakhe ngoba naku efuna ukuthola imali ye-insurance nangu omunye usisi owake waba necase kuthiwa afuna la kubulawe kufuna kubulawe umndeni wakhe seqashila abantu bale kohluhluwe esimabamba bayodubula legoli ekade eyiphoyisa lo sisi ngiyakhohlwa igama lakho kwakuthiwa ubani ngawo njalo indaba ye-insurance inkinga abantu abangafuni nje ukusebenza bazama ngayo yonke indlela ukuthola ama-jackpot abanye bayiphosa ngisho ezimotweni befuna imali so imali nje kule insuku zamanje itholakala ngendlela eziningi ezingekho right yabo uyabona nje le ntombazane isibindi sokuthi ahambe umamncane wamantombazane noma umzala kuona ayohlala nazo izingane ezisemanzini ishonelwe ahlale nazo ezinikeze ithemba ebeyazi kahle kamhlophe ukuthi ikhona imali angakwazi ukuthi alekelele ngayo ekuthenini uma wazi ancwaje kahle but abe nalenhliziyo yokubekezela yabona ayincenge nje abekezela ukuthi ahlale angayikhiphi le mali ngoba yena ufuna ukuthi afezekise izinhloso zakhe alungise izikweleti zakhe akhohlwe labantu laba basemanzini ngoba uma ngabe edlala le mali wayedlalela ukuthi ufuna ukuthi mzukwane kwenzeka uNkulunkulu ekhumbula udade wabo naye abe nesandla azosifaka ekutheni umdade wabo angcwatshwe ngendlela enesizotha nenenhlonipho but kubonakala manje ngazuthi inhliziyo yakhe imbi umuntu masephethe imali nje uyaxaka ngoba uba nenhliziyo embi umuntu nje meke kwabekwa imali esandleni inhliziyo yakhe iyashintsha ibesafana nenhliziyo kade naye engenamali umuntu ongenamali onomusa uzehlesile uyithobile but umuntu masenemali iyashintsha i-character yakhe ibe abe womunye umuntu abe isilwane ubona ukuthi akafuni lutho eduze kwakhe ngoba manje senemali uyabo so naye ube nalowo nkingi kulo 20,000 wawubona uyimamiliyoni wabona ukuthi ngekuphinde uphele akathathe lo 20,000 awusebenzisa akhohlwe lezi izingane zakadade wabo into esiyikhuzayo ewumoya omubi nenhliziyo embi eyokungafuni ukuthi ulekelele nje ngesihle endaweni wenzi umodlalela umuntu masingcwabisana umdlalele ngoba naku vele uzomngcwaba ungamdlaleli ukuthi ufuna ukwakha inzuzo khona nabo Hollywood bakuthi abantu abazame babheje mhlawumbe imali bengayithola hayi indaba ukuthi nibheje ngemiphefumulo yabantu nangempilo yabantu ukuthi inkosi yami kusho ukuthi wena nje meke wagula uyajabula ukuthi nazo angafi nje yabona kurong ayikho right lonto leyo idlale lento ngoba nakuyingane yakwini impela wazi ukuthi uzoyingcwaba uyabo so izinto ezikanje ungayidlali mawunenhliziyo embi uzazi ukuthi ngeke vele ingane uzisize ngalutho noma ngeke labo bantu uzobasize ngalutho udlalela ukuthi wena udlala ilotho ubhejile ukuthi uzowina iPirates njengoba idlala neKaizer wena kuzowina iPirates iPirates impilo yomuntu hayi ningayenzi lonto leyo ningayenzi lonto awuhambe ukhipha labantu abakhapha ungazi ubakhaveleni ngoba ngeke uzibangcwabe awuhambe ubakhiphe ekhaveni yakho ukhava abantu ubadlalela uma singcwabisana abantu abazi ukuthi uzobangcwaba hamba nisebenze bakwethu uzamani nisebenze mawuhlule ukusebenza zisebenze yabo iye indaba okubheja ngeimpilo zabantu wrong lonto leyo ngiyazi wena ubheje ngempilo yomuntu wena uyazazi wena musu kuyenza lonto leyo ngoba nawe uzogcina uzogcina ungene kule nkinga le nanga umuntu la akasazazi mase sizokwenza isinxephezelo awazi isinxephezelo sani nawe wena wayidla imali yomunye umuntu hamba onxephezela kuyanxeshezela wenze nomqokozela